Siphinda sibonga iNkosi ngalesikhathi esiphe sona. Sisaqhubeka kwizifundo zokuqala zamaKristu. Namhlanje sikusifundo number 21. La sibuka khona isihloko esithi Umbuso kaNkulunkulu. Leli sihloko simqoka kumKristu osanda kuba musha eNkosini, eqondeni ukuthi masikhuluma ngebandla likaKristu sikhuluma ngani? Liyini ibandla likaKristu? Sibuka ke la sizobonisa umbhalo ukuthi ibandla likaKristu lingumbuso kaNkulunkulu. Njengoba siphila ke kule khathi zamanje, baningi ke abaningi bakholwa ukuthi umbuso kaNkulunkulu usungekafiki. Ziningi inkolo ke zithi zisebenzisa igama lokuthi zingamaKristu noma lisebenzisa iBhayibheli zahlukahlukene ezifundisa ukuthi umbuso kaNkulunkulu useza. Usho ukuthi awakafiki lo buthenjisiwe. So ke useza ke lo mbuso ngokufundisa kwabe. Kungalokho ke eqinisweni bengayenzi intando kaNkulunkulu. Ezinye zezizathu ezenza ukuthi abantu ke bangayenzi intando kaNkulunkulu ukuthi izwi leNkosi abahlali kulo balihlolisise. uTimotheu ke mayiyala uPaula uncwadi yabesibili uchapter 3 verse 15 ubonisa lapho uPaul ukuthi sifanele sikwazi sibe sisebenza esithembekileyo, sikwazi ukuhlukanisa izwi leNkosi, to rightly divide the word of God. So sinabantu abaningi abahlandekezela izwi leNkosi asebefundisile ukuthi ke umbuso kaNkulunkulu nabafundisayo namanje awukafiki useza. Abanye bathi kudingeka ukuthi kuphele iminyaka eyi-1000 bese ke umbuso kaNkulunkulu kufika ke ngokufundiswa kwabo. So bona ukuthi umbuso lo esikhuluma ngawo uNkulunkulu wawubeka nini emhlabeni la uthembisile. So ke ngesikhathi ke uKristu ephila noma engakaphili, zazi khona iprofeto ezayikhuluma ngombuso. Incwadi nje eveza umbuso kaNkulunkulu obuzoma ngayo uKristu. Incwadi kaDaniel chapter 2 uverse 44 to 45 ibonisa lapho ukuthi uDaniel echaza iphupho likaNebukadnesari ukuthi ngalezo insuku uNkulunkulu yomisa umbuso ongeke wachithwa. Ngamanye amazwi ongeke wanyakaziswa, umbuso ongeke waphela. So kusho ukuthi uNkulunkulu yomisa ke umbuso ozoba ingunaphakade. Mawufunda futhi incwadi kaIsaya 2 verse 1 to 2 ubonisa la indlu kaNkulunkulu ebizoma, abantu bonke zizonyukela kule ndlu kaNkulunkulu. iBhayibheli la kuIsaya liveza le ndlu kaNkulunkulu iyintaba, abantu bezizwa bayogobhozela kuyo. Kusho ukuthi kunesikhathi besizoza la indlu kaNkulunkulu bizomiswa, umbuso kaNkulunkulu buzomiswa, lo mbuso ongeke wachithwa. So le propheto ke zazikhona uKristu engakabi esemhlabeni ethunyelwe uNkulunkulu. Kuvela iprofeto esekhona kuKristu kusebenza uJohn la umbhaphatisi elungisela indlela yakhe uKristu yokuthi enze umsebenzi lo anikezwe uNkulunkulu. uJohn ke wayishumayela ivangeli alishumayela lezi ndaba ezimnandi. Kwakuyindaba ezimnandi kuIsrael. Igama lithi gospel lisho indaba ezimnandi. KuIsrael ngalesikhathi indaba ezimnandi kwakulezo ithembiso ezazikhulunyiwe ukuthi phela uNkulunkulu uzomisa umbuso ngezikhathi ezizayo. Uyabona, leza iprofeto ngoDaniel usukela nako Isaya babekwazi lokho abantu bakaIsrael ukuthi ngesikhathi esizayo uNkulunkulu uzomisa umbuso wakhe. So masifuna la incwadi kaMathewu chapter 3 uverse 1 and 2 sibona ke la uJohn uyashumayela ivangeli lokuthi umbuso wezulu ususondele. Ngaleyo mihla ukwavela uJohn umbhaphatisi eshumayela ehlane laseJudiya ethi, phendukani ngokuba umbuso wezulu ususondele. Ngalesikhathi kubonisa
ngokucacile ukuthi lo mbuso obuthenjisiwe ususondele, so abantu mabaphenduke bayilungiselele lo mbuso. So umsebenzi kaJohane kwawukuthi alungisele uIsrayeli lo mbuso ozayo, alungiselele abantu bakaNkulunkulu ukuthi uKristu mayishumayela ngalo mbuso ozayo balungiseleleka abantu. So he was preparing the way for umbuso kaNkulunkulu obuzoza. Uthi-ke la ususondele. uJesu-ke eseqala ukushumayela, uJesu uqala nokushumayela na uma lo Johane lo ebulawela ukuthi ukhuluma iqiniso, etshelela umphathi la ukuthi lo mshado ahleli kuwo awuvumelekile kuNkulunkulu, uNkulunkulu akawuvumeli ngoba uphambene nentando kaNkulunkulu. Indodakazi-ke yayo le nkosazana ebisebenza nalo mphathi yatholakala isifisa ukuthi uJohane abulawe. So inkosi-ke ithembisile la ukuthi hayi konke okufisayo nkosikazi uma wena ushilo, sorry ndodakazi, uma ushilo lokho okufunayo ngizokunika khona. Le ntombazane-ke yafuna ikhanda likaJohane. Nangempela uJohane wabulawa ebulawela ukuthi ukhulume iqiniso likaNkulunkulu. So kusuka leso sikhathi uKristu naye uyaqala kumsebenzi wakhe wokushumayela ivangeli. Liphi ivangeli ebelishumayela uKristu na? Ngalesikhathi elokuthi umbuso wezulu ususondela. So uIsrayeli-ke ebelungisiswa prepare for umbuso lo uNkulunkulu wezulu ayethembisile ukuthi uzowumisa. Mark chapter 1 verse 14 to 15. Now uKristu ke sesebenza uhamba eshumayela lo mbuso wezulu osusondele. Verse 14 and 15. Emva kokuboshwa kukaJohane uJesu wafika eGalila eshumayela ivangeli likaNkulunkulu, wathi isikhathi sigcwalisekile, umbuso kaNkulunkulu ususondele, phendukani nikholwe ivangeli. So phendukani nikholwe ini? Leli vangeli yini? Iziphi indaba ezimnandi? Ukuthi umbuso lo obuthenjisiwe nawo usuzofika. Phendukani-ke. So ivangeli lika Johane evangeli likaKristu babeshumayela into eyodwa ukuthi abantu baphenduke. Nombhabhadiso kaJohane wawunjalo wokuthi ukulungisela abantu ukuba umbuso wezulu ususondele. So uKristu ekukhulumeni kwakhe, ekushumayeni kwakhe, masifunda le ncwadi from Matthew siya ngale kuJohane, uma ebonisa ngebandla uzathi umbuso wezulu ufaniswa. Yabona? So ulungisela abantu ukuthi umbuso wezulu lozayo, abantu kulo mbuso fanele bayiphathe kanjani, fanele baphile kanjani ngoba umbuso wezulu uNkulunkulu umise kanje. So uKristu wayesebenza lo msebenzi ukulungisela abantu ukuthi bawamkele lo mbuso kaNkulunkulu. Enabafundi bakhe uKristu uyabazisa, sikuyavela, sikuyacaca ukuthi lo mbuso uzofika nini. Mark chapter 9 verse 1, uKristu uma enabafundi bakhe uyabazisa ukuthi lo mbuso uzofika nini na. Ake sifunde la Mark 9 verse 1. Sibuka la ukuthi lo mbuso othenjiswayo uNkulunkulu uze kanjani. Mark 9 verse 1 ithi, wayesethi kubo, ngiqinisile ngithi kini, bakhona abanye kwabemi lapho abangayikuzwa ngempela ukufa baze babone umbuso kaNkulunkulu ufika ngamandla. Kumqoko si-underline igama elithi umbuso kaNkulunkulu ufika ngani? Ngamandla. Uzukufika nje, uzofika ngamandla. Usethi kubo kulabo bemi, uthi ngiqinisile ngithi kini, abanye benu ngeke bakubone ukufa bengakawuboni umbuso kaNkulunkulu. Okusho ukuthi abapostoli, abafundi bakaJesu Kristu, umbuso ubuzofika abanye besaphila. Okusho ukuthi umbuso ngokwenkulumo kaJesu Kristu, uma umuntu ezothi namhlanje umbuso awakafiki, kufanele ngabe manje abapostoli abanye basaphile. Njengoba abapostoli bafe bonke, kusho ukuthi umbuso wezulu usufikile. Uma ngenjalo uKristu wayekhuluma amanga la.
Sizobuka ngokumbhala ukuthi uKristu wayengakhulumi amanga kulamazwi, wayekhuluma iqiniso ukuthi umbuso wezulu uzofika abanye babapostoli besaphila. Esikutholakala ukuthi umbuso uzofika ngamandla. Kumqoka lokho ukuthi siqonde ngoba umbuso uma uzofika ngani? Ngamandla. Esashumayela uKristu ephila emhlabeni uyabonisa ukuthi lo mbuso nebandla into eyodwa. Uma ehleli nabafundi bakhe ehleli nabo ebabuza ukuthi abantu bathi ngubani mina la ngaphandle, uyabona, baphendula abafundi bakhe bathi hayi, abanye bathi umprofeti, u-Elijah, basho lamagama ahlukahlukene atholakala kubaprofeti bangale ku-Old Testament. Usethi-ke uKristu-ke, nina-ke nithi ngingubani? Useyaphendula kuPetro, uSimon Petro la. Uthi-ke uSimon Petro, Matthew chapter 16 verse 16 to 19. uSimon Petro waphendula wathi, wena unguKristu, indodana kaNkulunkulu ophilayo. uJesu waphendula wathi kuye, ubusisiwe wena Simoni kaJona, ngokuba inyama negazi akukwambulelanga lokhu, kodwa uBaba osezulwini. Nami-ke ngithi kuwe, wena unguPetro, phezu kwaleli dwala ngiyakulakha ibandla lami, amasango eHadesi awayikulahlula. Ngiyakunika izihluthulelo zombuso wezulu. Uyakubopha emhlabeni, oyakubopha emhlabeni kobe kuboshiwe nasezulwini, nalokho oyakukhulula emhlabeni koba kukhululiwe nasezulwini. Usekhuluma ngqo nalo phendulayo kuSimon Petro, uthi-ke phezu kwaleli dwala. Leli gama leli dwala lisho iqiniso, uthi phezu kwalamazwi owakhulumela iqiniso ukuthi mina nguKristu, ngibuya kuBaba ezulwini. Uthi-ke phezu kwaleli dwala, phezu kwaleli qiniso-ke ngiza kwakha ibandla lami. Kusho ukuthi ibandla likabani? ElikaKristu. Ngokuqala-ke ligama liyavela ecclesia, ibandla. NgokwesiGreek leli gama lithi ecclesia lisho ukuthi okubiziweyo noma ababiziweyo, the called out. Uyabona? Ibandla kuyavela ukuthi nabalaba abantu ababiziweyo bazobizwa ngani? Ngevangeli leli ukuthi malishunyelwe emhlabeni wonke. Usethi-ke amasango eHadesi awayikuqeda. Useyavela-ke lo mqondo ongale masiqala ukukhuluma kaDaniel 2 la athi lo mbuso angeke waphela. La kukhulunywa uthi la uJesu amasango eHadesi. iHadesi yini na? Indawo abantu abafileyo. Uma abantu befa baya kuleyo ndawo bagcina khona imiphefumulo yabo. Leyo ndawo ibizwa iHadesi. Ithi-ke amasango akayikulahlula. eHadesi akulahlula. Kusho ukuthi ukufa angeke kwaliqeda leli bandla. Usethi-ke kuverse 19-ke, ngiyakukunika, ukhuluma kuPetro. Uqonde manje kubani? KuPetro. Ngiyakukunika izihluthulelo zani? Zombuso. Masikhuluma ngehluthulelo ikhiye. Ngamanye amazwi ngizokunikeza imvume yokuvula ini? Umbuso kaNkulunkulu wasezulwini. Ngizokunikeza ikhiye ozokukhuluma emhlabeni, ozokubopha kobe kuboshiwe ezulwini, ozokukhulula kuzobe kunjani? Kukhululiwe nasezulwini. Okusho ukuthi intando kaNkulunkulu izohlala kinini, izohlala olimini lwakho. Ozokukhuluma ebantwini kuyobabopha abantu, okuzokukhuluma ebantwini kuyobakhula abantu. Sikhuluma la ngani? Ngombuso. Kuyavela ukuthi umbuso nebandla into eyodwa, ngoba lo mbuso uzovula ubani? uPetro. Kusho ukuthi uzothi mayekhuluma alethe intando kaNkulunkulu bese abantu bephenduka bese bengena kulo mbuso. Uye oqala uzobuvula lo mbuso kaNkulunkulu. Angithi uthe uKristu abanye babo njengoba bengabapostoli angeke bakunuka ukufa bengakawuboni umbuso kaNkulunkulu. Okusho ukuthi abapostoli abanye bazothi umbuso mawufika bazobe besaphila. So uma-ke uKristu-ke ebayala esevukile kwabafileyo, incwadi yezenzo umbhali la uLuka uloba ngesikhathi uKristu esezulwini sobanikeza umyalo wokugcina eseqeda inkulumo yabo. Uthini na uKristu la? Izenzo chapter 1 sizofunda khona la
uverse 8 sithola umyalelo abapostoli banikeza uKristu umyalelo ukuthi mabenzeni. Khumbula uthe ngale kuMark 9 verse 1 umbuso lo uzofika ngani ngamandla. Awuzukufika nje, it will come with power. Uyabona? Incwadi yezenzo chapter 1 verse 8 ithi ke kodwa nizakwamukelisa amandla nalelo gama. Nizomukelisa amandla umoya ongcwele esefikile phezu kwenu, nibe ngofakazi bami eJerusalema naseJudiya lonke naseSamaria kuze kube sekugcineni komhlaba. Nawo ke umyalelo abanikeza ukuthi mabahlale kuphi eJerusalema ukuze banikezwe ini amandla. Sesiyathola kulamandla azofika kanjani? Azofika ngomoya ongcwele. Ma umoya ongcwele sefikile kubona sehlezi phezulu kwabo, bazobe sebenikezwe amandla ke manje ukuthi benze njani? Babe ngofakazi, bashumayele ivangeli. Sinabantu namhlanje abathi bangofakazi bakaJehova. Phela masikhuluma ngofakazi sikhuluma ngomuntu obonile. Sikhuluma umuntu obekhona uma kwenzeka into ethile. Uyabona nje nasenkantolo uma kufuna kunecala lomuntu elithile kuye kufuneka abantu akuthiwa ofakazi. Ufakazi umuntu obekhona kwenzeka leso simo, obonile ngamehlo wakhe, wezwa ngamehlo wakhe, noma wabona kwenzeka lokho. Umuntu ongathiwa ke ufakazi lo muntu loyo. So ke asikwazi ke sinamhlanje kuthiwa kunofakazi abantu bebengekho ngesikhathi uKristu ephila. So sikhuluma ke la ngabantu ababekwe nguNkulunkulu ukuthi babone imisebenzi kaJesu Kristu. Abapostoli yibo abantu ababona uKristu ukusebenza kwakhe. Yibo abantu abaqualify ukuthi bangofakazi bakaJehova. Mina nawe siphila namhlanje akaze sambona uKristu. Asikwazi ukuyibiza ukuthi singofakazi. Sifakazani singabonanga? Thina yithi samukela ufakazi babapostoli. So bazofakaza kuphi? Qala kuphi? eJerusalema, eJudiya, eSamaria nasemhlabeni wonke. Kusho ukuthi bazoshumayela njengoba uMark 15 verse 16 uMark 16 verse 15 to 16 esho la athe mayivuka abafile uKristu athi hambani ezweni lonke nishumayele ivangeli, okholwayo abhabhadiswe uyakusindiswa, ongakholwayo uyakulahla. Bashumayela liphi ivangeli? Ukuthi uJesu uvukile. Uma abantu bebabuza ukuthi ukhuluma ngaphi uJesu, bazochaza ngoba bangofakazi. Yabona? Usethi ke la into bengilandelela ukuthi bazomukelisa ini amandla. Mabahlale kuphi? eJerusalema, ngoba bazothola amandla. Mase bewathola amandla buya kumoya ongcwele, bazoshumayela ini ivangeli. Bazoba ofakazi. Sukela kuphi? eJerusalema. Nabo ke bahlezi eJerusalema ngosuku lePentecost. So insuku maziya nabo abahlezi kuphi ngosuku lePentecost. Umoya ongcwele lo obuthenjiswe uKristu uyafika ngani? Ngamandla. Izenzo 2 verse 1 to 2. Kwathi sekufike usuku lePentecost bonke babebuthene ndawonye ngokungazelelo kwavela ezulwini inhlokomo kwangathi eyokuvunguza komoya onamandla. Yona yagcwalisa indlu yonke ababehlezi kuyo. Kwase kubonakala kubo izilimi ezahlukaneyo kungathi ezomlilo zihlala phezu kwalowo nalowo. Base begcwala bonke umoya ongcwele baqala ukukhuluma ngezinye izilimi njengalokhu umoya wabapha ukuphimisela. Now useyafika kumoya ongcwele kuthiwa kwaba khona ukuzamazama. Nawo amandla efika. Uyafika umoya ongcwele. Ubethe uKristu lo mbuso uzofika ngani? Ngamandla. Uthe uKristu mabalende kuphi? eJerusalema ukuba bamukelise ini amandla. Azofika kanjani na? Ngomoya ongcwele. Nawo umoya ongcwele useyafika. Now efikile umoya ongcwele mawufunda la kuzwakala sebekhuluma izilimi. Abantu behleli lapho amaJuda ngokwahlukahlukana, abanye phela babuya kwezinye indawo, amanye amazwe, bangabaJuda kodwa bahlala kwamanye amazwe. Abanye babe bezelwe abantu bezizwe baguqukela eBujudeni. Manje bazileke bazogcina yonke imikhosi ebebekiwe kwaIsrael. Phela imikhosi benziwe eJerusalema. Balana ke ngosuku lwePentecost eminye imikhosi emqoka kumJuda. So ke labantu bahleli ke babezwa bakhuluma ngezilimi ezahlukahlukene.
umuzwa lo muntu umpheshiya, kodwa lo muntu okhulumayo laba apostoli abakhulumayo bakaze bafunde isipheshiya, bakhuluma ilanguage yase-Egypt. Hawu, labantu laba bazange bafundiswe ilanguage yase-Egypt. Sebethi-ke, hayi laba bantu banjani, badakwe yiwayini. Yabona, kuvela ukuxokozela. Nangu uPetru yasukuma, wethena uKristu ngizokunikeza ihluthulelo. Uthi-ke uverse 14, wayesesukuma, Zenzelwe 2, wayesesukuma uPetru nabayishumi waphakamisa izwi lakhe waphimisela wathi kubo, madoda akwaJuda ninonke nakhileyo eJerusalema, makwazeke lokhu kini nibeke indlebe emazwini ami. Khumbula uKristu utheni na? Okubophayo emhlabeni ngoba kuboshiwe ezulwini nokukhululayo. Nayi intando kaNkulunkulu siyakhulunywa. Yabona? Ngokuba laba kabadakiwe nje ukucabanga kwenu, lokhu kuseyihora lesithathu emini. Kodwa lokhu kuyikho okwakhulunywa ngomprofeti uJoel. Usethatha indaba yakhe kuJoel chapter 2. Ulanda lokho okwenza ukuthi uNkulunkulu uyoletha umoya wakhe. Uyabona? So umoya wakhe mawufika, uKristu uthe yila ufika ini, uqala khona ini umbuso kaNkulunkulu. Eshumayela uPetru, elanda ngoDavide, uze ufika ke kuKristu. Usethi kulaba abantu abahlezi lapha, abanye baba bekhona uJesu mayebulawa, uthi ke nini indlu yonke mayazi. Verse 36. Ngakho indlu yonke yakwa-Israyeli mayazi impela ukuthi uNkulunkulu umenzile iNkosi noKristu Jesu lo enambethela nina esiphambanweni. Useyayibeka indaba kaKristu, useyalibeka ivangeli ukuthi lo Kristu enambulala, uNkulunkulu umenzile iNkosi nomsindisi. Lithi la sebekuzwa, verse 37, bahlabeka enhlizweni bathi kuKristu nakwabanye abapostoli, madoda abazalwane siyakwenza njani na? uPetru wayesethi, phendukani lo nala bhabhadise egameni likaJesu Kristu, kukho ukuthelela kwezono zenu, kube khona niyakwamkelisa isiphiwo sikaMoya Engcwele. Verse 40, wafakaza ngamanye amazwi amaningi, wabayala wathi zisindiseni kulesi sizukulwane esiphambeneyo. Ngakho abalamukelayo izwi lakhe, izwi kabani? LikaPetru, obeshumayela izwi likabani? LikaKristu, intando kaNkulunkulu, ivangeli lathe malishunyayela. uPetru wabo uqala ukuvula iminyango ukuthi abantu benze njani, baphendukele kuKristu, baphendukele bangene embusweni kaNkulunkulu. Usethi-ke la, ngakho abamukelayo izwi lakhe, uverse 41, babhabhadiswa kwenezelwa ngalo muhla abantu kungathi izinkulungwane ezintathu. About 3,000 abantu balamukela ivangeli, about 3,000 abantu babhabhadiswa. Siyaqhubeka isikhathi ngalezi besebenza abapostoli. Sibuka uverse 47, uthini na? Bemdumisa uNkulunkulu bethandeka kubantu bonke. iNkosi yenezela ebandleni imihla ngemihla abasindiswayo. Sesiyabona-ke ukuthi lento ebikhulunywa uKristu ukuthi uzolakha ibandla lakhe, ulakha ngani ukushunyelwa kwevangeli. Uthe uPetru yena azomnikeza ihluthulelo lokuvula umbuso. Uthi futhi akhulumayo kuyobe kuboshiwe kuphi? Ezulwini. Okusho ukuthi-ke ibandla nani nombuso into eyodwa. Nakho-ke ibandla siliba khona. Ubani oqala ukushumayela ivangeli ukuthi abantu bangene embusweni kaNkulunkulu? uPetru. Abasindiswa kanjani? Balamukela ivangeli, babhabhadiswa, bangena kuphi? Ebandleni. iNkosi-ke iyanezela ebandleni, iyanezela kulo mbuso. Ufike kanjani lo mbuso? Ufike ngamandla, ufike ngoMoya Engcwele. Baqala banikezwa iphiwo. Suka lesikhathi-ke abapostoli bashumayela ivangeli, bagcwala umhlaba wonke, behambisa indaba yakabani? kaKristu Jesu. Behambisa indaba yani? Yalo mbuso osukhona, usuqalile. Abantu banezelwa kulo mbuso olibandla. Uma bebhala abapostoli baveza ukuthi umbuso sebekuwo, baveza ukuthi ababhabhadiswayo basembusweni. uPaul mayibhala basiye kule ncwadi uchapter 1 uverse 12 to 14, uveza la uPaul ukuthi abazalwane laba basebehlengiwe bengene kuphi? Ebandleni. 12 to 13, nibonga uyise owanenza nifanele isabelo sefa labangcwele ekukhanyeni, owasikhulula emandleni obumnyama wasibeka embusweni
wendodana yothando lwakhe, okukuyo sinokuhlengwa ukuthethelela kwezono. Sithola-ke la ukuthi-ke abasebandleni uthi la uKristu uPaula uveza inkulumo past tense. Uthi nibonge uYiso owanenza. Ukusho ukuthi kusekwenzekile. Owanenza nifanele isabelo sefa sabangcwele kukhanyeni. Owasikhulula past tense emandleni obumnyama wasibeka embusweni wendodana yakhe. Okusho lo mbuso ubusukhona. Abazalwane bese bephila kuphi? Embusweni. So sikhuluma la ukuthi-ke masiba singamaKristu sembusweni kaNkulunkulu, sisebandleni likaNkulunkulu. Umbuso usukhona, abaphila ebandleni basembusweni kaNkulunkulu. Incwadi yamaHebheru uchapter 12 verse 28 to Hebrews chapter 12 verse 28 ubonisa la ukuthi abazalwane mele baqaphele ukuphila kanjani ngoba sisembusweni kaNkulunkulu. So uma sikhuluma ngabazalwane ebandleni basembusweni kaNkulunkulu, asikhulumi ngento okuyi-future tense, sikhuluma ngento esikhona. Uma umuntu ebhabhadiswa enezela ebandleni uba kuwumbuso kaNkulunkulu. Sifunda la incwadi yamaHebheru chapter 12 sifunda-ke uverse 28 uthi-ke ngakho-ke lokhu samukelisiwe umbuso ongena kunyakaziswa, masibonge ngesingamkhonza ngakho uNkulunkulu ngokumthokozisa nangokumhlonipha nangokuthuthumela. Okusho ukuthi amaKristu fanele ahloniphe, fanele athuthumele, aboniswe ukubonga nokusaba uNkulunkulu ngoba kwenzakaleni kithina samukelisiwe umbuso ongeke wazanyazanyiswa. Khumbula ngale kuDaniel 2 uverse 44 sithola umqondo ukuthi lo mbuso angeke wachitha, angeke waphela, angeke wazanyazanyiswa. So samukelisiwe-ke lo mbuso sembusweni kabani? kaNkulunkulu asibeke kuwona. UJesu wasenza sibe ngumbuso nabapristi kuYiso. Uyabona ukuthi kukhulunywa la i-past tense, ukusho ukuthi into esiyenzekile. Uma umzalwane ebesebandleni uba umpristi ngokwentando kaKristu. Ithi-ke la isambulo chapter 1 verse 5 to 6 ithi-ke verse 5 to 6 nakuJesu Kristu, Revelation chapter 1 verse 5 to 6, nakuJesu Kristu ufakazi othembekayo, izibulo labafileyo nombusi wamakhosi omhlaba, kuye osithandayo nowasikhululayo ezonweni zethu ngegazi lakhe, nowasenza sibe ngumbuso nabapristi kuNkulunkulu uYise, kuye nakubo inkazimulo namandla kuze kube phakade naphakade. Amen. Uma uJohane enza izidlalelo introduction kwisiprofeti asilethile kubazalwane ebandleni, uveza abazalwane bengabantu abageziwe uKristu, behlengiwe uKristu. Uthi-ke nowasenza, mhla uKristu esisindisa, wasenza sibe sembusweni. Phela uma sinezela ebandleni, usinezela embusweni wakhe. Yabona? Uthi nowasenza sibe ngumbuso nabapristi kuNkulunkulu uYise. Senziwe ubani uKristu uma singena kuphi? Ebandleni. So umuntu othi-ke umbuso useza ukhuluma iphutha, uyaphupha, uphambene nentando kaNkulunkulu. Umbuso usukhona. Ibandla lingumbuso sibonile kuMathewu 16 verse 18 to 19. Uma ukhuluma ngebandla ukhuluma ngombuso kaNkulunkulu, into eyodwa. Ungena kanjani embusweni kaKristu na? uKristu wakubonisa ukuthi iyodwa indlela yokungena. Indlela yokungena ifaka ini? Ukucwiliswa emanzini. Sibona nayo indoda uNikodima iza kuJesu izombuza uKristu ukuthi ingawuthola kanjani, ingangena kanjani embusweni wezulu, ingathola kanjani ukwamukeleka kuNkulunkulu. uKristu ubonisa indlela obekufanele ayenze ukuze angene embusweni wezulu. John chapter 1 verse 1 to 5 uthi-ke John chapter 3 verse 1 to 5, kwakukhona umuntu kubaFarisi
nguNikodima igama lakhe, isikhulu sabaJuda. Lo-ke weza kuye ebusuku wathi kuye, Rabi, siyazi ukuthi ungumfundisi ovele kuNkulunkulu, nokuba akakho ongenza lezi zibonakaliso ozenzayo uma uNkulunkulu engenaye. UJesu waphendula wathi kuye, ngiqinisile ngithi kuwe, uma umuntu engazalwa ngokusha angewubona umbuso kaNkulunkulu. UNikodima wathi kuye, uma umuntu angazalwa kanjani esemdala na? Angangena ngokwesibili esiswini sikanina azalwe na? Waphendula uJesu wathi, ngiqinisile ngithi kuwe, uma umuntu engazalwa ngamanzi nangomoya angengene embusweni kaNkulunkulu. Siyabona ukuthi umbhabhadiso indlela yokungena embusweni kaNkulunkulu. Uthi uKristu, ngiqinisile umuntu angeke awubone umbuso wezulu, angeke angene ebandleni, angeke aye ezulwini uma umuntu engazalwa ngamanzi nangomoya. So-ke indlela yokungena ebandleni yiyo leyo, idlula kuphi? Embhabhadisweni. Bheka-ke incwadi yezenzo 2 verse 38, uPetro wathini ibhabhadiso. Kuverse 47 sithola ukuthi laba ababhabhadisiwe abasindisiwe banezelwa ebandleni. Ubethe uKristu umnikeze ihluthelelo zani zombuso. Kusibonisa ukuthi ibandla nani nombuso kaNkulunkulu sikhuluma ngento eyodwa. Ibandla likaNkulunkulu laqala ngalo usuku lwePentecost ngo-33 AD. Lola suku kwaku-33 AD ngosuku lokuqala eviki. Phela usuku lwePentecost usuku lwesi-50 njengoba igama lisho Pentecost.